Why? Why now? Ubuyelene empilweni kababa manje. Uzothatha lamafa. Mina kade ngiwasebenzela. Usuku nemini. Ngingalali sithi ngikhandla. Uyafika ke wena yonke into isi right. Uzongiphuca wonke umnotho wami. Lalela ke sisi. Amabhizinisi kaZondi konke nomnotho wakhe kuphethwe yimina sizwani. Ngeke uzuwanuke. Uzofa. Uzofa nonke ndini. Uzolandela unyoko. Futhi yena umuzi umfunani? Umfunani umuzi? Yabona wena. Lo wakho uqoqoqo. Ngizokubamba ngalezami izandla. Uzofa yezwa. Ngizokuqeda. Mabhalane. Ngiyabuya ngisayikhaya. Ngiyocima lo mlilo ovuthayo. Uyazazi kodwa ukuthi muhle kanjani. Akufanele ukufa. Inhliziyo yami ayivumi ukudedela bakubulale nje phambi kwami ngibuka. Asuke bengazi ukuthi kuzoba nje. Ngabe ngizanga lana. Ikulahlileke la. Isicelo esisodwa nje. Angisikhathi khuluma. Ungcono ngibulawe wena kunokuthi ngibulawe isandla sengane yasekhaya. Ngathi sokhuluma kakhulu ke manje.